Shonela bonkosi bodlamini bondida amalambu samba semgodi bisingolali. Nawe babonga basekhaya kini bonga basekhomama wakho bazavulela inhlanhla bakuvela umsebenzi. Sisekhala namhlanje esigodlweni futhi ke kwamthandazi uDlamini ilanga eshonile ngane zakwethu. Masihloniphele umsamo sowuthande. Abagulako bazawuphila futhi umsebenzi bazawuthola. Masingalahli amasiko ethu. Mina kuDlamini lo ngane zakwethu ngibonga ababukela bakhona emakhaya abangandela kakhulu lapha ka YouTube nabanikeza futhi umdlandla but engikwaziko ngibangithande bonke abantu angiyona imali. Njengoba ngingena kulo msebenzi ngiyafisa ukuyibona kunamabhizinisi, ngiyafisa ukuchula impilo ngephambili ngingabuki umsebenzi owodwa cha lela midlozi nalesithuno sami sangena mina siyangikhulu ukuthi ngenza noma beyini engiyifunako. Ngahlala endlini yesilungu, ngahlala endlini yesintu, ngathana bengiphi imoto engiyifunako, ngadla noma kanjani KFC nandosi cha alinankinga lamidlozi. Isithunywa futhi asinankinga. So ukela babakhona emakhaya masingahlali mathosa kuthiwa ungenwe ngabantu abadala. Ungasho nje ukuthi mina ngilabantu abadala ifanele ngilapha lo mphelo cha ngayivula ibhizinisi izinto zemicasho ube namatekisi ube nako konke uyabona kambe. So isithunywa sakho masizwe lento eshiwo nguwe ngoba abanye abantu abafuna kuzongena lo msebenzi okanje bese bayesaba ukuthi umunye hayi ngeke ngikhona ngingena lapha ngoba ngizobhema isinefu ngiphuza utshwala cha kuya ngawe ukuthi wena uyakufuna vele kwenza lokhu okwenziwa ngabanye abantu. Njengami nje mina ngeke ngikopi into engenziwa ngabanye abantu. Mina nje ngiyahlola nje nginje kumele jazi seleke skipper kuphela. Le khathi lezi ngiyiphethe ngoba ngisebenza ngazo le ikhaya. Njengoba nje ngivele ngihlola ngagabile utho la. So ngaze ukuthi ukishana ngomuntu abanye la kulo msebenzi lo bayawuthanda ngoba babizelwe kuwo. Abanye bayakopha umuntu usuyagaba abona abanye no akhambe nje ngaze ukuthi but ke ngeke ngishushe because umuntu isiphiwo sakhe. Sangoma inyanga abathandazi amagedla ungahlonipha kakhulu isandla sedlula ekhanda ngithi uNkulunkulu akabusise abelaphi bethu abelaphi abangabafowethu uNkulunkulu makabasindise even abafundisi bonke uNkulunkulu makabe uye nabo. Mawufuna nenhlahla yemali uza ukhona Dlamini umthandazi. Mawufuna ukuthi ibandla lakho ligcwale kakhulu ukhona Dlamini umthandazi uzakukhulekisa uzakwenzela futhi. Nawufuna umuzwa wakho ube kuthula ekhaya kungabe namsindo kabe nayilwana kabe nayibhoka kabe namkhobo uDlamini uzakwenza lokho. La khaya ngiyakugeza ahlambulula isithunywa yonke into evalekile ngiyayichacha sisamanzi amnyama isilwane dikoloshe ngiyamsusa nakhona kuwe empini yakho futhi ngiyakucinisa ube nemandla ube indoda na ungumama phela kukhona labathi lo Smith lokwenza ukuthi indoda ikuthale nje ube negazi mayikubuka nje ijabulile into ethi hawu nangimamazi kushayela ngesipaki lapha ugeza ngalo Smith isiwasho sikaDlamini umthandazi nawufuna umsebenzi khona kunesicitho kukhona kwekipa yini isicitho kuwe mbukelo khona ekhaya nebhodlela mawebhodlela lamlele lele nanga manje ngwabheke phansi newabona ngengikwazi ukuchaza ngifanele ngizokuchazela but sengikushilo ngiyakwenza umsebenzi wami uhamba kakhulu ngekuthandaza ngikukhuleka nangamanzi isiziba nangempopho umsebenzi wami okunye nokunye ngikufunde ngoba phela vele uphile emhlabeni uyefike bese uyakufunda uzukwazi ulwazi lwakho luchubeke lungayindawo. Inkosi inibusise kulo bakho emakhaya ngifonele ku 071 5292 117 073 1044 262. Inkosi inibusise kulo bakho emakhaya.